Zandla kamu. Zandla. Yeah. Yes, kabanda. Ama sweet, ama la privilege kabanda. Ah, yes. Yafuna ke kususa isitori. Awuqade. Abelapha akuzeni. Man, kususa inhlolo nqobo. Uyazi ukuthi ngube mina ngagijima from Zimbabwe to South Africa. Nawena amabhasi. Ngithe mina ngagijima from Zimbabwe to South Africa nawena amabhasi. Ngagijima as from Zimbabwe to South Africa, ngafika South Africa ngahamba ngakhokha ngacabana. Hayi. Phela futhi ngithe ngagijima from South Africa to Zimbabwe ko ayisemphambanisi. Ngithe ngagijima from South Africa ngithe ngagijima from Zimbabwe to South Africa nawena amabhasi. Ngagijima from South Africa to Zimbabwe ayisemphambanisi. Ngagijima from Zimbabwe to South Africa ngafika South Africa ngahamba ngacabana. Awuphambanisa manje. Angiphambanisa. Ucabanga. Ngicabanga lokho mbuza Gondi ngicabanga. Ucabanga ngiphi? Bengicabanga khona lokho mbuza Gondi ngicabanga. Ngiyabuza ucabanga. Ngithe ngisacabanga futhi wabe wambuza ukuthi ngicabanga ngabe futhi ngiyacabanga. Awukho kusala ngiyakho. Wenzani umuntu wena waduma abantu basabe manyile bezibuza. Yazi mina ukuthi right isuke lapha eSouth Africa ngizimbabwe. Usiyenzani? Bro, intela yezimbabwe ukuthi right. Mina bayidumile. Wenzani abantu bamangala? Yazi ngisuke lapha eSouth Africa lapho ukuyavungula eZimbabwe ngabe ngijila 1.5 mali ngisipendile. Yini ngobe 1.5 mali ngisipendile. wena ngikwenza kancane. Wena ngikwenza kancane. Awayeke. Asebotshile. Kwanuka lapho ibhotshile. Kwanuka. Sebhotshile unuka. Ngazathi ngibotshile